Sizozalethi uTube yazi lo ekade nimbona ko YouTube ko Facebook ebiza uphakela umthakathi. uFacebook ngudlalo wensizwa. Lapha ke ngabona insizwa kaNongoma uphakela umthakathi ethi umele iSouth Africa. Angudlali nakhona ukhonjiswa zinsizwa. Mina induku sengayeka uTube yazi. Kodwa kwangithinta lokho ukuthi kunensizwa simele iSouth Africa. Ngibe ngidlalile induku ngalendlela. Ngase ngicela ke insizwa emakhaya ukuthi cha weinsizwa zakithi. Ake ningisize lapha ningenze le video abanye babona ukuthi cha isidakwe esidala lesi. Kodwa ke ngoba ngangidlile kwamaholidi ngakwenza ngidlile impela. Uphakela umthakathi cha ngiyabonga kakhulu umfowethu umfokandabandaba. Wakwazi ukumukela isicelo sami sokuthi ngifuna ukukhombana nawe. Futhi wayishiya nenamba ngakufonela ngamfonela ngolwesibili. Ngamcela wasekhomba isandlwane. Lapha ke insizwa ningaphatheki kabi. Njoba ngikhuluma le video nje ngamcela nophakela umthakathi ukuthi ngivule nge13 emsebenzini. Ngilo leli viki. Ngeke ngikwazi ke ngeviki elizayo sengifaka incwadi kaDokotela emsebenzini. Cha yena ukuhlabana sizohlabana naye uphakela umthakathi. Angatatazeli. Ake siuqede nje uJanuary ngoba amarally ayavela. Mayevela amarally ngiyacela phakela umthakathi ungitshele wena ukwazi ukuthi kuba kanjani. Ukukhuluma ke ngiyazi insizwa zakithi enhlezini ukhuluma nje lo uzosho akwazi lo ashakwazi kodwa ezangakithi insizwa ziyangazi uTube yazi. Noma nini cha uphakela umthakathi ngimcelile ukuthi uphakela umthakathi ungabe usagunda mfana uyogunda nje sengusakazile leli khande engifuna ukukushaya lona ezangakithi insizwa ziyangazi. Yabona ke okunye ngicelayo zinsizwa njoba siyikhuluma lento nophakela umthakathi sikhulume kahle futhi sezwana asixabene sisenza ubunsizwa la hayi ngoba sixabene mangabe mhlawumbe uphakela umthakathi ethe uyaphendula kwakhona ezinye insizwa ezithintekayo cha bafowethu lokho sikwenza ngomnsizwa kungabe bekho umuntu ozoqhamuka ngesandla sesinxele eceleni sikwenza ngomnsizwa sifuna ukukhombana kahle ngobunsizwa ningibone nje ngishaya uphakela umthakathi osemele iSouth Africa ngoba yona ukuyomshaya ngiyomshaya washo futhi wathi cha insizwa uyishaya iyekusutshwala phakela umthakathi insizwa yakithi uTube yazi lo ngizothi sesikhombana nawe ngizobe ngiphethe umfana ozobe ephethe iHenneken ngemuva ngikushaye phakela umthakathi njengoba insizwa mayishaya enye ikhanda ihambe igeze okukhomba ukuthi basuke bengabi ngifuna ukuphuza ikani kanye leHenneken mase ngushayile bese ngugeza ngale ekhanda phakela umthakathi ngikhombisa ukuthi anginanca nawe bese siyaxhawulana cha anginanca nophakela umthakathi ngithanda umnsizwa bakhe buyavuselela ukuthi sesiyawabona amasiko ethu akwaZulu aseyaphela umnsizwa bakhe buyavuselela njengamanje noma njoba ngithi cha sengibuyele emuva induku sengiyekile ngifuna ukuyoshaya uphakela umthakathi fokandabandaba cha ngizokhomba impela nje anginankinga nje nawe futhi ngizobe ngingalwi nawe ngifuna ukukushaya ukuthi uvuze igazi kunjalo ngibe ngixhawula ngithatha ngiyogeza ngigeza ngayo ikheni le yeHenneken leyo uzongiyeka sotshwala utshwala ke vela ngiphuza mina utshwala ngawo amaholide kuphela ngiyamcela insizwa zakithi ningayingeni ngesinxele sikhulumele naye kamnandi uphakela umthakathi sizohlangana insizwa ungitshele nje kwamarala azovela sokwazi ukukhombana kiyo kodwa leli 22 ngeke ngikwazi isinkwa seyingane lesi mase ngizofaka incwadi kaDokotela ngisanda kubuya ekhaya ngisanda kuvula ngiyabonga mfokandabandaba uyithathe kahle indaba yakho uyabona njengamanje mfokandabandaba uhlangene impela nenkuzi malanga ke uTube yazi mina ngumzukulu kaKhandadinse Dilike building sibindi sihlaza nenyongo yaso ngibona umsengo obugiya ngembembe sishaya amakhwela njengemama soka la thatha ilive eMaritzburg la ithatha intombi yomthakathi yafa qunya abanye ke bazothi ke yini athi uwumzukulu okusho ukuthi ubonga umkhulu wakhe akayibonga ngani yena mina nje ezami ibonga ngizazi kodwa zaziwa izinsizwe engiphila nazo ngoba ngeke uzazi ezakhe izibonga ungazi leyo ngcenye encane shuthi mangabe uzazi ezakhe izibonga shuthi wena uyiqamba wena ngoba manje mangabe uyiqamba wena izibonga uzosho kuhle kodwa kuwena ngeke ukusho kubo okwenziwe makuthiwa nje wadlwe nguluphindelela uzoshiwa izinsizwa lezi ubona ucha basha imahlaza zami ngeke washo kwamahlaza akho kodwa izinsizwa ezokusho angizazi ezami izibonga ngazi lokho okuncane njengengizwe mase bengihaya ngakho hayi kunjalo ke bafowethu hayi ehlisani nje umoya kancane la kwelokhungane esandlwane
nawe phakela umthakathi wehlisa umoya kancane la esandlwane kodwa ukukhomba khona ngizokukhomba mntakababa ungiwakwethu umfokandabandaba. Ngiyabonga insizwa zakithi kodwa besifazane bangayingeni le ndaba akube zinsizwa nje futhi bayingene kahle ngobunsizwa bangayingeni ngesinxele ezinye insizwa eziphatha izikhali bengayingeni ngesinxele azingene nje kahle ngokuthi ifuna ukuyobuka mina nophakela umthakathi. Mina ngikhule ngisho uma wayesitshela uma bezoyodwendweni athi hayi ukudla nizoyiphakela nini ngoba ebalekela ukuthi abesifazane bangcolile. Umuntu wesifazane mozoya insizwa izoyodwendweni ayiyenzeli insizwa. Ngiyaxakeka ke lo Facebook nawo YouTube sekuphawula abantu besifazane abazi lutho ngobunsizwa. Insizwa eziphatha induku abazi lutho abaqeqa besifazane nabangayazi induku ngoba bagcina bekhuluma awazi lutho ngomnsizwa awuyazi induku. Kufuneka insizwa ezazi induku la ezokwazi ukukhuluma noma ninqakisana ngamagama kamnandi futhi ningaxabani ngoba nami angixabene nophakela umthakathi siyohlabana nje kamnandi ngomnsizwa. Ngiyabonga lapho insizwa zakithi niyithathe kahle lento ziyonitshela futhi phakela umthakathi uyotshela mina ukuthi insizwa ngiyakucela 2 beers ngelanga lokuthi bese ngiyasuka lapho mina ngiyalibikela futhi ngokwenza yona lento bangipostele futhi ngithi sesiyohlangana nophakela umthakathi ngosuku olukuthi. Ngiyabonga insizwa zakithi phakela umthakathi ngiphe kwakho komfokandabandaba.